Hey, sanibonani guys. Hey man. I hope ngene kahle unyaka omusha. Happy. Happy guys. Happy. Come on. Asisho sonke happy. Oh happy. Happy New Year. Siphakathi unyaka omusha siphakathi. Nonhlanhla Happy New Year. Comrade P, Happy New Year. Happy New Year guys. Phakathi unyaka omusha phakathi kulo unyaka omusha guys. It's a new year. It's a new year. Yeah. Phakathi unyaka omusha kulukudu phakathi unyaka omusha guys. And sawubona happy. Yeah, hawu kakhulu. Siphakathi kulukudu onyakeni omusha sha. My question ningixolele. My question what was the song of the year, Jesu? Nkosi yami, what was the song of the year? Nkulunkulu mongcwele. Wena ubheke lokho. Nkosi, sanibonani, hi, sanibona. Yebo. Ninjani onyakeni omusha? Wena unjani nyakeni omusha? Omusha sha. So my question, what was the song of the year? Anas nani? Asazi mara apparently ngishela. Ishayela akuyona uncenga unyoko. Naleyo futhi khona. It depends ukuthi bowumamele i-radio yiphi. Okay, angilalela kakhulu i-radio but besilalela ini? Ugagazi. Bona abanye bathi rato la ngapha ishibe shit. Teach me how to say that name. Angazi nami shebe shit angazi ukuthi ubizwa njani ushebe shit or ubani. Okay, cool. King. Yabonga bye. Yabonga. Bye. Hayibo umphakathi wami. Umphakathi waka-Zero. Happy New Year. Asike sihlangane phela sitshenane ukuthi what was the song of the year guys. Asitshenane ngiyazi abantu babhizi. Happy New Year. It's a new year, new beginnings. Yeah. Sikhipha ama-files more kulo nyaka. Senza more igiya phambili. But ke for now asihlangane na what was the song of the year? Away, what was the song of the year guys? Away. And abantu bakhala nge-language barrier guys when it comes to content. But manje bacela sikhuluma isi-English. But bacela sikhuluma isiNgisi manje abantu guys. Bathi nje. Bangena abantu. Ishela. Hello. Nkosazana, sawubona. Hi. Hi, Happy New Year. Happy New Year to you too. It's a new year, new beginnings. Yeah, new beginnings. You get to start over again. Yabo? Yeah. Bekunjani? How was it for and how It was nice. It was nice, but saphelele ugesi. Cabanga. Naphela ugesi. Ha. Around Uhlala 10, nje kanti 11. Where uhlala KZN? Yeah, ngaseThekwini eClermont. Sisonke endabeni kagesi sisonke nangala ngihlanga khona mina. Gas gone. Cabanga. Yahlupa. Gas gone. 11:30 it was just gone. Bacaca ukuthi sibone generate. Nje it's gone. Damn. Ya kodwa ke beku happy new mnandi. Hayi.
Imiphumulo amaphosi sihlale nasijwayele sicishele ugesi ngonyuwe. Wethu. Damn. Wethu. Akasifuna isifundo yansizwe ivukile. Basabhizi. Ingoba sabhizi. Bazama ukonga imali yamalo. Ngithi babhizi ngalento yomkhwanazi. Ushubile. Kushubile. Khipha moya ama-files. Lapho sengizokhuluma isingisi manje. Yazi abantu bakhala nge-language barrier. Sekumele ngishaye nge-English. Funeka singisi. Angazi. Sikuthembile isingisi ngesiqayo. Yeah, that's the thing. Ukuthi manje kunzima. Yabona le content engiyenzayo. If ngithi mina ngifuna ukuyenza nge-English, that means ukuthi uTikTok kanye nesitha sezibamba ukuthi le content engiyenzayo. Damn. Ya uqinisile uma bekanjalo soba nenkinga ngeke. Izoblog account yami. Yabo. Ekuphele ngisho inyanga because maningi ama-file ngizowadedela. Nqwabe izinto engizozisho manje. Abasixolele labafuna i-English guys ngeke. Sekukhala nge-language barrier yabo baningi abangi-DM basho bayithanda i-content bashawa nje ukuthi awangizwa. Angesi baningi soblock abangayivumi leyo nto. Kumele sivote ukuthi senze njani. Siyayishintsha i-content phela i-content yethu so sisonke. Sikhuluma isi-English manje sothi listen, the truth shall set you free. Listen, black person. Listen, black person. Angazi. Wawukhona khona umkhulu. Ngangikhona umkhulu. Bafethu. Ethi nje umhlaba ukaJehova. I was triggered ngizwa leyo nto. I was triggered. And yazi wena Putziro ilona ticket abalisebenzisayo and ilona ticket ababelisebenzisa vele nako baba omkhulu. Yo, and wayebona ukuthi wonke umuntu okwipanel nabantu ababuka le live bahlakaniphile babuza ama-questions asile wabona ukuthi hayi sesiyamxina siyahluleka vele nje. Ngiyakutshela. Washifta automatically nje ngathi automatic imoto athi nje uJehova. Angazi wakhotha ama-Bible verses kanjani ngasho ukuthi we. Udlaliwe ngathi abantu abamnyama. 000 umhlaba waJehova ngathi yes. Hayi. Kulungile. How's it 0? Ona kupute kubingelela lapha uMagaya. Ngiyabingelela nami hayi ukuthi nginomsindo la ngikhona manje but yeah ngiyakhuluma ngilalela. I understand. Ngiyaphila futhi There's a Magaya. question I wanted to ask Gwen. I don't know whether you have some information maybe about it, but there's a question I wanted to ask Gwen. Ngani sikulalele khululeke khona listen. Oh, okay, no problem. The question is about the calendar, like a calendar day to end and the time, basically. There's 12, what. Do you have some information based on that, maybe? Sure. It says 0, hero. That's Futhi umdala nto ngiyabingelela. I hope you okay. Great. Mfethu fresh zeros. Mfethu kuhamba kanjani? Siyona mfethu siyaphila. Singenile phakathi unyaka nomushasha. Sabona 0 inside mfethu. Let's not Hello break sis the language Aya barrier. makhosi We sanibona. are inside. La ngikhona guys ngiyaxolisa. I can't stay ngiyasibala mfethu ngizokumamela from comments. Alright sis Aya khuleke as long as you okay. Alright ngi right baba. Hawu futhi nje unyuye awupheli December wapheli. Sani umsindo. Especially mawuhlala lokushini. Question here. Because i-sound isho kaMakelwane yabo isho kaNeighbor zakhala bo nje I think It's really question here. Futhi lapha eKZN angeke balala abantu.
Literally, mina ngilalanga, literally, angilalanga mina ngaze ngilale. Bewubhizi ngani antu wena Ziri izolo mfethu? Mina, bekhala bafo, bekuhlangene siwumndeni. It was a whole family thing, asilalanga, no one slept endlini. Ngimabeleli manje, because ngangishela eminyango endlini ikhiwe, balele. But basazovuka qhutsheni, I think so you're at beach or something, I don't know, bro. Manje awusitshele phela mthitha kulonyawo usiphatheleni. Anisazobona thulubu ngithatha amanye ama-file khona enye irazi engisendele nje amanye ama-file yonke engingayeshi khona enye isource yami engisendele amanye ama-file Awumi mfethu yazi ukuthi omunye umuntu engathanda ukuyishaya le content mfethu but i-information engaka uyithatha pho Ziri. Good question. At first bengizenzela i-research manje enginamanye ama-source baf. That's all I can tell you, ngama-source manje mfethu abantu who send me information volunteering like befuna bona banginike le info. Yeah le nto le ukuhlanganisa mfethu story mfethu uthole nezithombe phela because you need ukuthi ubazele nezithombe bayibone into eshoyo. Oh yeah. Kodwa phela mfethu obokushaya ivideo uchazela abantu mhlambe nangale ndlela setha ngayo ama-camera ama-background wasetha kanjani abantu abaningi uyazi bese bahlala emakhaya bese information abanayo kodwa banamafoni agrand yababa. Ngeke bhuti omdala wonke umuntu kumele eze nesitayela sakhe once ngabatshengisa ukuthi ngenze njani editha ngenzeni ngabanika isource bazobhayitha. Kodwa manje ngeke fane no Zero. U-Zero we-country, hero ye-country. Khona bayishayayo i-content kodwa bafike kuyi-hero bra. You the Superman. Ngiyakuzwa bhuti omdala ngiyabonga for i-support kodwa nje isource ngeke ngiyitshele ukuthi ngenze njani. Why? Because kungabi izinstyle sakhe. Umuntu nomuntu okunake mina ngisitayela sami khona ni-right to ngiseza naye isitayela sakhe naye umseza nje. I-ghost amjika abaningi khona u-Jinx khona intombazane engangifuni ekuthiwa u-Jinx ayangizwa angifunda content creator lo la awuthi animazi uthi how's it khona nomunye umjida owaphesheya mfethu wangazi noma udaliyeni noma ubani wena mfethu unokukhipha ama-updates nje into ozosuka wena mfethu yabona nayo ishaya i-content fresh. Baningi abashayayo wonke umuntu uza ngesitayela sakhe yabo manje mangimayisejela isosi bazobhayithisa sami isitayela ngine baningi abantu abazamayo wonke umuntu kumele eze nesitayela sakhe nawe nje usangayishaya ivideo kodwa kumele ufike nesitayela sakhe esiyunique ukuze ukwazi ukuthi ugene i-attention yabantu because okunake as much as ngikhuluma ekufuza umsindo kangisho ngine-vibe la ngikhona as much as ngikhuluma ama-topic ethu a-serious yabo but ngiyengizama ukuthi ngividiyo ngenze something ezokwenza abantu bahleke yabo something ezokwenza ukuthi ukhama down ngiyafunda laughing at the same time yabo yazi-ke lapho into ihleka akululutho ikhona bashintsha-ke ama-rules ku-TikTok manje sekumele kube ukuthi khona ezinye izinto engisi ngiyikhuluma kumele ngiyikhulume ngibe direct kodwa manje ubona ukuthi get lento engizama ukuyisho showcase mfethu yazi khona le video engayenza khona le video engayenza ngizama ukuchazela abantu ngalo mkhumbi lo owakudala wawusuka eGhana uye eJamaica usuke eJamaica e-UK igama lamkhumbi kwathi uJesus kodwa ngeke ngithi Jesus lapha kuleya video ngoba ni ezosusa ivideo uma ngamention uJesus mina abanye abanalutho kodwa mina ngamention uJesus yasusa ivideo yami but nje igama leyapost le uJesus igama le situation to izong massacre yaphutha ukuthi uJesus la khona kwathathwa I think it's more than 200 people abantu abamnyama baphoswe lwandle baphoswa nje just ngoba kumele kudliwe le mali ningi ngesikhathi nje sasihlupheka sabantu abamnyama. Uyabathanda abantu abamnyama Zero. Angibancanile bathanda kakhulu ngibavumela kakhulu abantu abamnyama
every time Yabaphelele. ukumamela udefend umuntu omnyama, every time ukumamela udefend umuntu omnyama. Of course, and ngizomdefenda angazi ukuthi ikusasa laziwe. Uqhubeka ngidefend umuntu omnyama. Bengakuhlaseli ndoda, bengakuthumeli ibhayi lapho kwakho bekuhlasela ngale information. Wena sekwazi ngithumela ubhuti ngoba emhlabeni. Emhlabeni mfethu, emhlabeni mfethu kuyabheda, akusaphephile kahle, Ndoda nginama-currency, imali mfethu, umuntu akubulalela imali encane kanjani. And kule nto uyishoyo bra uba bangamhlaseli khona ividiyo nayo nayimamela lapha kaZerati kwafika kwabo kwafika ndawo mathi day 3 naye umfuna naye hamba nomuntu handresa nyanga la vidiyo ndoda Yabo nje leyo nto leyo manje. awukhuluma into e-wrong iyashuka kodwa ezinye izinto Manje ngoba kwesinye isikhathi sokukhuluma amavari ke thothi lawo mavari wrong kodwa manje ilivari mfethu. ivari wena vele bhuti omdala kodwa manje ubonisa akathandanga khona la ngangifuna ukusukela khona inkosi uMisizulu khuza ngayikhuza ngagcina ukubuza ebantwini ukuthi yini la ayisayina laphaya futhi ushubile yabona when it comes to lento yamaSizulu futhi I wish ukuthi ngaba nesibindi sokumqonda manje nami ngumZulu so we can't question the king yabo uyenza thina sibhawe sithi bayede kodwa ngifisa khona izinto ezifile futhi engekho right nje engekho Okay. yabo manje Bathi ngambhalela incwadi and ask ukuthi ube ne-meeting naye. He doesn't have a problem nabantu abamcelayo. manje Sewazama. ngeke ibe yinhle mina approach yami ngeke ibe yinhle ngizomfikela Cha phela kumele uyibeke kahle angeke nje uvele nje umsukeni kumele uyibeke kahle into ngezizulu because inkosi already ngizomfikela nama-documents ngifikele ney'thombe ngimbuze ukuthi yini lo idayisile Molweni ekhaya. yebo yebo sawubona cha phela zilomshaya nge-strategy ungavele nje mshaya nge-strategy ucele kahle and then kubuze into ofuna ukubuza. Nemipheko eqiniso shall set you free. free kanjani ngoba Mzumbe khona indawo kuthiwa Mzumbe ese-KZN kunemayini laphayana lapha eMzumbe I think best example khona le show ye-TV kuthiwa uthando nesithembu Umselebu that area khona imali ivukile lapha yabo and ngayisho le nto lela mali ingakavuki sikhona manje imali liyasebenza and abantu abamnyama bayashuka cause le company una le mine vela kuyini yala eSouth Africa so bafike babeka imine nje in the middle of indawo ihlala abantu manje abathenganga like bekumele bababhaye out abantu umakhelwane bababhaye out khona bazoba neland hayi ababhayanga out omakhelwane bahlezi bezomabhomu ekhuma bedust bakhala ngemizi yabo ekhekhayo yabo nje bethu ngenxa yenkosi le dayisile yabona kuningi la muntu Akuningi. manje bayamsaba Kunesizathu Yeah, somsa yeah. akadali Ngiyamuzwa uSinenhlanhla uthi mbhalele uyokhuluma naye. Angeke iziphele kahle leya conversation because one uzoquestiona ama-decisions akhe. okay and ngimzela ne-proof nama-documents hayi ukuthi nje Yabo. And one le conversation will get heated because yena uzocasula ukuthi uzanani wena uzocasula ukuthi akakuphenduli ukuthi kwedota wenzile. yayibona-ke lo nto Yabo izophela ngokuthi kube khona ophuma esebanjwe ngebhandi. ngeke kube mnandi ngoba ama-political party lawo esiwathembile athuli ngaleya nto leya nto ngayichaza evidweni ngayibeka bayi-understanda kuyinto eyenzekalayo ukuthi mhlawumbe ngangihlawumbisa kuyimanje kuzobe manje la suffering emzungu khona imali kusamele livuke futhi elamonti angazi ilovu kanjani ilokishe la khona imali kumele livuke eClearmont khona imali kumele livuke eMobile ngenxa yayo le kuthiwa lithium letholiwe sazoshuba nje kodwa manje bathula bepolitics MK ANC thula Ayitholi. Ukuthi bethu ngiyabona okwamanje umuntu uyabukisisa akekho umuntu esingathi uzosilidela ekuthenini sithole yonke lento esiyifuna. Izilo ezinkinga uphethe yena la.
Uyazi uthi zero inkinga. Yebo bhuti uthi uthela indoda la. Yebo. Uyazi bafowethu iSouth Africa isenkingeni iyonke. Uzero wezinkinga izinto uyazibeka abeke neproof. But iSouth Africa uyibona ba ilele. Aka ezinto zezimine zonke uzero uzibekile. Wabeka neproof apho kusayinwa khona. Abantu base-South Africa, abantu base-South Africa, KZN specific, bathule. Eyona nto imbi ethandwa ngabantu base-South Africa zimashi. Uyonika lo mntu athatha isinqumo, uyonika yena imemorandum yokuthi uyifuni le nto ayenzayo, ucimba uza kumamela kanjani into njalo. Uthi yabona webhuti khona into ebuhlungu when it comes to indaba ye-KZN. I-KZN ayiseyiveki, and especially if into ithinta ubukhosi, because kunalento ukuthi ubukhosi abuchallenge. Yabo. Yeah, true. Yes, i-authority ubukhosi obunikezwa mina nje personally ngingakhulumeli omunye umuntu. Mina personally kube ngiyazenzela le nto ngabe iyabhidlizwa nje iphele ngoba angiwuboni umsebenzi wayo ebantwini. Angiboni ukuthi basiza apha abantu. Kodwa nje le nto ye-authority ephethe ubukhosi ayizukusisa ndawo kodwa instead izosifaka into deep issues than law is now. And le nto is just to enrich umndeni owodwa. Ukuthi le nto nabhuti omdala iplaniwe le nto. Buke yazi bashaye ngomqondo and abantu ngeke banaki. And I think kumele ngenze ivideo ngale nto le. Long time ago khona i-political leader eyayiphusha indaba yokuthi sifuna iland from amabhunu, sifuna ukuthatha nje isi-benefits nje abantu abamnyama and sambheka up kwakuhle kanjalo, and then soon wagcine naye seyekile ukukhuluma ngale nto, asazi wayekelani. Kwadlula a few months upresident wethu Ramaphosa wasayina enye contract or enye bill evumelayo i-land expropriation not compensation yabo, evumelayo lo nto leyo nakhona kulandela ama-terms a-government. Sajabula sabantu abamnyama ukuthi hayi sivunyeliwe le bill ethini asithathe iland, sajabula. Nakho-ke la tricky khona-ke kwavuka ama-mine yabo, kuvuka lama-mine lawa abantu sebe-allowed ukuthatha iland. So ngathi wena kwakho if kukhona mhlambe if you discover i-gold, i-platinum or any resources mhlambe engaba valuable for izwe, ugovernment usu-allowed ukuthatha leyo land expropriation without compensation. Isibhekfayela thina abantu abamnyama lento esasifuna ukuthi siyenze ukuthi isize thina sikwazi ukuthola iland kumabhunu, kodwa ngenxa yokuthi manje sekumele ibenefit isitha isivunyeliwe sebeyasafarisha abantu. Lento ilide ekutheni ukuthi angikwazi ukuchaza but ngizozama ukuchaza ngisimplify. Let's take for instance iLamonti bahamba abantu, kwakhishwa nje abantu, ngeke ngisho igama lekhampani lakhipha abantu, but lakhipha abantu ukuthi bahambe bangene door to door, behamba bengena kwimizi bebuza ukuthi abantu ukuthi bazongena kumuzi bathini bangaki la ekhaya, nani nijabule ukuthi hayi bo-3 ingane engaka, asho ukuthi ingane ingaki, bhalwe phansi, baqede bahamba beshiya istika esicabheni, babehamba befaka itikhe esicabheni. Lapho babe create lento ekuthiwa izone. Le zone le ile area la abafuna ukumina khona. Sebeyazi right now leyo company isinawo ama-stats, isiyazi ukuthi bangaka abantu abahlala kule area esizoyidla. Siyidla via i-land expropriation without compensation act le esivumelekile. So in a couple of years kusazoshuba ngoba khona abantu abazosuswa endaweni zabo bengeke benze lutho ngoba kuvumelekile. Angazi into ngochaza kanjani, wenza ivideo bayibona abantu. No cha, iyayenza sense ukuthi le system endala ukuthi manisuswa abantu buy out. Ngesikhathi silwa sithi asifuna ukuthenga back umhlaba. Njengamanje sisibeke ekutheni kwathina sesizophuma
ngaphandle ukuthi sithole something. yazi ukuthi bafethu mina ngihlala oPhongolo yabona. Indawo eningi oPhongolo itshaliwe umoba kukanje yana mfethu yabona. Asitholi indawo. Kithi lo mthetho lo wokuthatha umhlaba without compensation awusebenzile. Yabona ukuthi kudlalwe kanjani ngabantu. Sazokuba nento engayisho. Leyanto ukuthi musuthi uyayilandela i-documentation yakhona ka land expropriation without compensation. Still bakhona abantu ongakwazi ukuthinta umhlaba wabo. Even isiphasile through ama regulations athila ngaphansi kwayo. Yazi ukuthi isitha lo mhlaba lo siukhokhela malini ngamasipala ngenyanga. Sikhokha 1 rand. 1 rand. Sikhokha 1 rand ngenyanga achoose. Yo. Ukhona nomunye angisazi khona umuntu ontombazane wayisho into kanjalo it's about 50 or 80 hectares. They pay around 150 ngonyaka. Cabanga mina ngikhuluma ngendawo bafethu angazi ngiyakubekisela ngani but uPhongolo umulazi uPhongolo uyabona ukuthi uma ungena uPhongolo ubona umoba nje uzophuma. Yeah. Cabanga wonke lo moba loyo bawukhokhela only 1 rand bra. Yes ebafowethu uyazi ulento ayicaphazela uyazi ndike ndayifunda mina le expropriation bill isanda kusayina umuntu. Ebafowethu ingozi lanto kakhulu kumuntu wakuthi especially abantu bahlala kwezindawo zinezimine ayibavuni la ivuna lo ufuna imine ufuna uvula imine kule ndawo bakuyo imnika amagunya amonelisayo ukuthi angabasusa abantu bakuthi and abantu bakuthi ka bephakama besithi baye court iyabavimba lanto ndixelele ndike ndayijonga ndaziphica ixesha elide lo nyaka sisuka kuwo ndayijonga ndabuza ukuthi iparliament ibivuma kanjani lento and abantu bakuthi bavalele ukuthiwa hayi umhlaba kuvumelekile ukuthi singawuthatha ngophi lo mhlaba kuvumelekile ukuthi singawuthatha xa ndifunda la ndayibona ukuthi ingozi kakhulu ukuthi thina abantu base South Africa especially thina abantu bakwezi ndawo zizawubenefita ongoye yabo. So that is why yabona khona into esiyilibalayo bafowethu yabona amakhosi esinawo apha eSouth Africa ayisengumakhosi la Ama-puppets. Yabona laba Ngama-puppets. laba abasinabo hayi bafowethu Ama-puppets. hayi Yazi u0 wayichaza indaba ye-ring. Leya ring leya abamfaka yona 0 mfethu. Yakhumbula leya ring leya lo mjita lo inkosi yethu iyogcotshwa mfethu indaba yaleya ring showcase indaba endala. Puppets. Ayikho lento le kodwa I know sincengeni bafethu yazi as long as usakhona ukubeka negawule etafuleni incenge majida sizoyibamba sesibambe emashini kodwa nje philisa abhlungu sithatha isiphilisa abhlungu hayo yonke indlela lo0 wayichaza nandaba yamabhenki mfethu ukuthi amabhenki kanjani. Paul ndifunda la kuma-comment section yazi bafowethu ukona into abantu abangayi-understand ukuthi during apartheid time abantu base-South Africa okhokho bethu ngizawuqala apha kubaba wami andizuma ndibaye kokhokho bethu ugovernment wayebasapota abantu basekhaya ngokulima yabona xa umuntu avela abe ne-question ethi nizawenzani umhlaba ngowethu uba sifuna ukulima urhulumente sinaye kufuneke basapotile abantu laa nto wayiyekisayo uMandela ungena kwakhe because ukungena kwaMandela ngo-1996 kulapho abantu bakuthi babhitreywayo zaqala zonke iifandi zabuyiselwa umva kuba kusithiwa ngeni idemokhrasi official loo nto leyo yayirongo kwaseqaleni
kwa recognize into enjeni kusithiwa kufunwa ipeace of which ipeace yayiseyikhona kakade. Now umuntu xa ezongena athi sizawenzana umhlaba siphuwa, hey bafowethu kanisuse le mentality ninayo. Hayi mentality ebhedayo. Waphela umhlaba wethu. We are not buying it. They are giving us back our land. Siqhubeke nalokho esasikwenze emandulo. Akwazi Paul uthi sothenga ngani ngoba siphuwa. Asuthengi. They are giving us back our land. Mawucabanga nizoyithola leyo lento. Yeah, ngoba phela isitha ngoba isitha is always 3 steps ahead. Kuzoba nzima but one day is one day. Not ukuthi kuzoba nzima. Angeke nithole ilende efinisa phethwe abantu abasadla etafuleni elilodwa nesitha. That's number 1. Number 2, angeke abantu abamnyama baze babuyisele umhlaba if umuntu omnyama engazimisela ukuyimela nanokuthi azwakala. Lezi zinto enikhuluma ngazo about amamayini nani mase kuthiwa kuyahlangana abantu abamnyama kwenziwe okay fine it's wrong ukuthi ubulale ama infrastructure sibekiwe but kutshengiswe as i-warning ukuthi lento eyenziwa ayayithanda ngabe sikude kabi as umhlaba umuntu omnyama but sizoba behind because umuntu omnyama kuthiwa yini ukwesaba nanokuthi umuntu omnyama unonembeza. So ziningi izinto engeke zilunge emhlabeni if umuntu omnyama esalandelana nomlungu emuva ngokubona kwami. Mayona sinenhlanhla uthi lento engalungiseka kanjani sister? Ngisho yabo abantu mangase bahlangana kusethe an example kukhonjiswe i-warning kulo owavuma lento ayivuma yamamaningi nanokuthi kukhonjiswe ukuthi umhlaba siyawufuna. It's time ukuthi umuntu omnyama ame. It's time ukuthi ivoice umuntu omnyama izwakale. Ungathemba uRamaphosa nalabo bama-DA ukuthi banikhulumele no. Labo bantu they only ngathini benza izinto to benefit bona nemndeni yabo. Abacabangela abantu abamnyama. Kahle lento ama-mine asili nokuthi ivalwe but should be owned by black. The rightful owners of the land which the mines are located should be the owners of those mines. Ma ukuthi community kumele kube ne community trust fund yiyo le imali yaleyo mine le yakuleyo community le kumele ukuthi size leyo community kungabi ukuthi kuqhamuka abantu abaforeign esingabazi njoba uchaza yebo leyo abantu bangapha ama-billion ama-Brazilian athenga umhlaba ngama-billion kodwa khona umuntu ohleli kuloyo mhlaba loyo uthenga kanjani indawo ehlela umuntu. Ngiyabona kuningi okurong sadinga ukulungiswa kodwa akusoze kwalunga cause senziwa indima ibona futhi labantu esibavotela. That's number 1. Number 2, senziwa indima umuntu omnyama onawo wonke amandla ukuthi angayishintsha lento but ngoba ulalele nanokuthi because they're being controlled angeke kwalunga. Zazi Angibelele sasekhona sizobona. Hello boy Tupa eish kamanjani good man? nona ngiyaphila. Yebo brazo. Ngiyasanda kujoyina kule live and ngiyayithanda kakhulu i-topic lokhulumela kwayo lamhla. Siyabonga welcome. Yes, ngicela kuphawula nje kafishane kule ndzaba le. Ngicabanga ukuthi into lesimoshako sibantu labamnyama nalokho kufanele ukuthi siyibukisise ngelizwe lelijulile ngokuthi si-identify where our problems begin. Ama-problems ethu acale ngezinto letimbalwa kodwa-ke ngidawukhetha kube kunye. Ngabala cishe konke lokusenta sibe divided.
la nasingakhona mhlawumbe ukuthi sithi stay away from their media, not necessarily to say ukuthi singayilaleli but sikhona ku-identifya ema tactics abo through their media ukuthi now bahlose kusidivida nyalo bafuna ukuthi sinake nayinto nayi siyekele the most important thing lokuthi ngabe sifocusa kuyo. Ngisasho njalo ngicela kubekisa nganako ku-critical kona but ngicela kubekisa ngako ma-South Africans, you are our brothers, you are our sisters. I'm in Swaziland. But ke kunena into nayi levamisile kulamalanga kwendeka eSouth Africa ukuthi kuhambe abantu bavulele ngenhlavu abantu basemabhareni basetshwaleni bathi nathele bathi jabulisa. And these people who are doing this thing are getting paid by bantu labathide. I suspect they are getting paid so that lokufute ngabe sifocus kuko, but then they divert our focus from the main thing lokufute ngabe sinaka yona bese sinaka nabo. And the media le isenta sinake into letitsite sikhohlwe lokutsite nasingayekela mhlawumbe kwethemba letinto leti le basifunda tona. Kunebantu labambalwa labakhona mhlawumbe nasembusweni laba drafta lemithetho le njengoba sikhuluma ngeland, iland imcoka nangabe sitakwemuka umhlaba basuke lawo bantu basifike basengcwabile bacedzile ngathi ngoba umhlaba ithiwe lapho siproduce khona kudla, ithiwe lapho khona senta into letinenge leti support ukuphila kwethu. So kuzeke yes kuze sikwadi ukuthi sithi get back our land, let us get united first. Sikhohlwe kiyo yonke into basitshela yona ngoba emave ethu abuswa ngama-speeches not ngekuthi bawubuse nge-reality now naku lesikwendako ukuze sithuthukise live basitshela ama-speeches throughout. Yeah, true. Very true. Awucwenga. It's been a while, bro. Good day, everyone. I hope everyone's doing good. Can I just get clarification? I just heard you guys are talking about something that is related to politics. The very little about land though, which in the Tandile. I like the point being in land. Can you just guys please update me by now? What's the latest thing in touch? Besikhuluma ngeland nje ba for all things land related, land expropriation konke. Safuna ngiyogeza ngizoshiya kuwena what you got this. Sorry? Sorry, Pazamiz. No, sorry, Pazamiz. It's about Ubana. If you look into the policy deep enough, inika government now not operational power over land here too, but absolute power in terms of bana bazokwazi umzekelo to tata land yomntu without any compensation. So umzekelo, let's say the government says bana okay umhlaba wakho under yena there's a certain like resource bayidingayo okanye ikhona into bafuna uyenza ngomhlaba wakho. La policy iphumileyo intsha that we voted in eyavotwa naseparliament bayingene expropriation act entsha allows the government to be able to athatha umhlaba wethu without even paying umuntu for umhlaba wakhe. So you may own a farm, but if the government ayifuna that farm yakho whether umhlophe okanye umnyama, they will take it by force. Now that policy has given government wethu absolute power, which is a problem we have. So what is your take, guys, on la act iphumileyo intsha esongu President Ramaphosa? Wengane zakwethu ngibingelele la kunina ngiye ngimtshele ipolitiki encane eningayazi. Umuntu omnyama eSouth Africa akanalo ilungelo futhi akanawo umhlaba.
umhlaba akusiwona owakho muntu ompisholo. Ake ngikulinganisele nje ngento eyodwa. Uyazi ukuthi kwacompromisewa ngefreedom yabantu abayilwela iminyaka. Awunayo i-right yokuthi ube nomhlaba. Umhlaba kusiwona wakho njengoba usahlala lawa uhlala khona emaweni abelungu abakuthatha bayokufaka eingoxweni zamawa. Akekho umuntu onomhlaba. Labantu abaphethe njengamanje barana as managers zabamhlophe. ANC yafa ngama-60s yadayiswa. U-Oliver Tambo ubese Great Britain la wayi-exiled khona. You cannot be exiled endaweni yesitha uphinde ukhumbule besilwa ne-British imperialism. Kodwa ubaba we-struggle okwaku-Oliver Tambo ubehlala eGreat Britain edayina namangisi iy'ngane zakhe. Ngikutshela uDali noTselane Tambo. uDali ushade nomlungu, uTselane akasazi ngisho isimpondo sakuba akakwazi ukusikhuluma. Zibuzeke wena muntu omnyama ukuthi if ama-political heroes anjengabo Oliver Tambo, oSisulu, abanye abaningi bebekwazi ukuhlala nabo Queen bedayina no Tony Blair, wena ukuphi? I-struggle njengey'ngane kufanele ukuthi nisazi ukuthi iSouth Africa ayidayiswanga manje njengoba nibona njengamanje. Ngama-60s ngesikhathi ku-break up o-PAC, o-AZAPO, o-BCM, yila yayiqala khona i-ANC ukuyidayisa. Yonke lento beyenzeka kuphuma oMandela, ama-stooges ase-West. Nina bese senibona nje bese sekuyikhava. iSouth Africa iyistokfela seGreat Britain ne-United States of America. Njengoba uyibona iSouth Africa yayizoqanjwa igama ibe yi-Azania, kodwa ayikwazanga ukuqambeka leli gama ngoba kugcine sekune-compromise. Umuntu omnyama kufaka ukuthi wazi ukuthi awunalo ilungelo lomhlaba, lelizwe alikakhululeki, alisoze futhi lakhululeka, aninalutho, ngeke nize niyithole njengoba ne-education system yenu kusayi-system engakusindawo. Wena ngisho ungaba ne-degree ungaba nani, awunalutho, uyafana nje nesigqila esingenamsebenzi walutho. Qinisile mkhulu, qinisile asikakhululeki somhlaba. Kanti kusakude konke lokho. Kusakude because why? Abantu kwabona laba aba-in power ibona abasenza iy'limi kakhulu, ibona benza abantu abamnyama iy'limi. And umuntu omnyama ngoba nje ngisho abantu abamnyama we are divided. And if abantu abamnyama bengahlangani bawulwele lo mhlaba asisoze sawuthola. Asisoze. Alikho izwe elake labuya etafuleni kwaxoxa kwadliwa ama-yogurt, kwadliwa zonke lezi muncumuncu. Izwe kwakufaka ukuthi libuye ngesikhali kuliwe, kodwa omunye uzongizwa kwabi. Kwahlalwa phansi lapha e-World Trade Center kukhulunywa kuxoxa. Ake nginitshele into eyisimanga, khona into eningayazi. Niyamazi uThembisile Chrisane. Niyamazi uChrisane angithi? Yeah, weta. uChrisane wabulawa ngoba wathi ngizohamba ngiyobatshela abantu ukuthi lento eniyikhuluma la akuyona le ebesiyilwela. Then kwabonakala ukuthi uChrisane ngempela uyena wayengahambisana. Abese sekhuluma amabhunu kulaba ayikuyibona ababesetafuleni lezingxoxo ukuthi niyayibona ke lenja yenu le engafuni ukuthi bembiza ngenja ngoba wayikhuluma ngokuthi ngempela abantu kufaka ukuthi bathole ababekulwela. Bakwethu ziningi izinto, nina niseyingana abanye benu.
abanye benu bafunde ihistory ebhalwa wo-Van Wyk abamhlophe yanarratwa abamhlophe abayifundanga ihistory ebhalwe ngempela abantu ababamashoshozela ngezwe lase-Afrika. Ihistory oyaziyo nomunye uyabona njengoba ngisho ngithi kunezinto eziningi ngizwile abanye bekhuluma ngamakhosi. Ayikho inkosi yoselwa ekhona la. Amakhosi esinawo amakhosi abekwe ngendlela yaseNgilandi abhawa ku-Prince Charles ngoba uQueen usafa. Thina asinalutho kusafaka ukuthi silwe. Uyabona uma singase silandele liyandlela esetshenziswe u-Ibrahim Traore sikwazi ukuthi lelize lithathwe ngesidlozana sikwazi ukulibamba singakwazi ukuphumelela nani nina ingane seningakwazi ukuthi niye kwi-school of thinking hayi le school of remembering abasinikeze yona. Isikole lesi sokukhumbula abasinikeze sona awukwazi uku-invent awukwazi ukwenza lutho ayikho nje into eyakhiwa umuntu omnyama ephumelelayo. Uma ngabe kuthiwa umuntu omnyama ucabanga into eyodwa iyathathwa leyo invention yakho iyopatentwa uSmith noVan der Walt. Guys, ngempela umuntu omnyama akucabange kangcono ngoba usizi lolu silithwele futhi solithwala forever. Awucabange nje ngezwe elingenagama kodwa kuthiwa sathola i-freedom. Izwe elinjani elingenagama eliyohlezi lithiwa nje i-South Africa i-geographical name kusho ukuthi sabantu basenzansi. Yingakho njengoba ubona ngaso sonke isikhathi kunabantu abasha. Lento enye futhi eyingiphathe kabuhlungu Hey, sanibonani. Hey, ngenza izona nombolo live engenza proof of life. Chantel. What's up, bro? Oh, hey, Zakara, sanibonani. Happy New Year, man. I hope umuntu ungene kahle unyakeni omusha sha. Yabo. Hope everyone is okay. Ngithi angene nje ngibingelele ngenze ngisibiza ngani? I-proof of life. Sophie. Hey, sanibonani. Yesterday I was at the beach. Ngibona abantu abaningi at the beach. Yo. Yeah, it was nice. Happy New Year, everyone. Hey. Happy New Year, new beginnings. Jay, it's a vibe. It's. So born, hi. Sunborn. Next month. Sunborn. Sasa ngiyabingelela. Lungi, why vela nje create yamvela? Vela manje. Ngiyanibingelela sanibonani. Hayi. Moderator lo ngihlupha kanje. Sanibonani. Hayi, happy New Year, man. Ziyakhala. Singizobingelela nje, ngizonibingelela nonke la. Sithi happy your kids angene, kids. Ngene. Sanibonani, hello. Happy New Year, guys. Ivoice yami ishile. Did a lot of memeza, happy, sadla inyama. I just hope everyone is okay. Nyawo so tetela amanye ama-files. Abanye ubuka le video that I just released. Uthi ngibafaka abantu kodwa uthi ngizosheshe ngiphume. Ngiyabingelela uthi ngizosheshe ngiphume. Angina-topic futhi. But nje ziyakhala. Happy New Year, guys. Happy. Ngigcine last year. I'm okay. Uthi ngifaka what? Did everyone watch the new video? I hope ngibukile video entsha. Ngiyididilile. I hope you watched the video. I hope you watched the new video and mawuzi ngibukile. What are your thoughts? Any questions? Any? Nje angifaka manje.
Ngifaka manje. Nazi uzala nani phone. Ngifaka manje ngiyafaka. Ngiphuda phone. Zero. Awu bhuti okudala unjani? Siyaphila ungene kahle onyakeni. Awu sesiphakathi. And you wena? Cricket. Hayi mfethu angene kahle. Ngcono siyancenga. Awuqhumi awusiphumeni. Njani? Yay, Right. Happy New Year. Happy. Yay. So kunama chapters ke amasha ka msho khona ku 20 for 2026. Mfethu and ngiqalile Esizoqala esizoqala manje sizifike ku December ngoba u2025 ay abantu banamakhanda aqinile abafuni ukushintsha nokunderstand. Abafuni ukunderstand hey kodwa bazoshintsha ngelele nje everyone. But yazi kumnandi ukuba umZulu ngoba unenkani and inkani ukuthi yabo kumnandi ya. Kwesinye isikhathi kumele usebenzise inkani ukuze izinto zakho zibe right. Wena uqinisile kodwa lapha. Yeah, sometimes nje angimele ube lula nje. Kufuneke nje ube nenkani ukuze ukwazi ukuthi isithunzi sakho sibonakala uzwakale nawe. Ebantwini. Ngiyakuzwa. But ngiyabingelela everyone else. Hello wonke umuntu sanibonani. I'm glad to see who's in right ngene ngahle nyoni omusha. Bonje. Siyakhala just released a new video, new chapter, Strova even more. Mphethe sikuvakazi, it's been a while, ebu. Nkosazane, hi. Sikuvakazi, did I say it right? Phezu Mr. Fizz, sanibonani, ngiyabingelela nje, I'm just saying hi. Akunakele. Is it my network? Ngikhona. Unmute, come on, unmute nonke sanibona. Zakhala, new year, new beginnings. But mute wale ekhaya. New me. Bhuti yaphila. Ulithengi bhuti omdala lithengi. It's a new year, new beginnings. Hey. New year. Kuningi. Yeah. I don't know what's going to happen. And Zero, I'm sure you Zero beginnings nama-new troubles. Ngiyazwakala? Yeah, siyazwakala manje. I'm sure ukuthi you done about the topic le kade ukhuluma ngayo for 2 months about Christianity and God. Cause ikhona la kade lokhu iqhubeka kakhulu kodwa yaqala kule panel yakho, yabo. We also even today i-solution yayo yonke lento le noma ukuthi isukaphi kanjani ayizwakali kahle. So ngicabanga ukuthi unama chapters amasha manje usiphathele wona. Yeah, of course. Very. Ukuthi ngifuna ukuphusha i-content more. No, right. Live ngizowenza. Yes. Nje sazobuya nomkhulu omlungu ukuthi ucela ukubuya. Ngilinde nasho ukuthi ufuna senze nini. Ubu-right ngaleya. Hayi. Yabona mina bengiyikholwa kodwa bengayenzi follow up kakhulu yayo yonke lento esiyenzayo la ekholweni. Yebo. So ngiyakuzwa phethe nomuntu. There's no do happy ayibo. Hello. Yeah, no do. Kunjani? Ngiyaphila Zero kunjani? I'm okay. Nami sesiphakathi nginyawo omuhle siphakathi. Hayi ngiyanibona. What were you doing on New Year? What happened?
Kephi bengilele mina. Kanjani kubhizi kanje? Hayi mina angizenzi zonke le. Angihlangani nale busy yonke le. I'm sure kubhizi lapho la ukhona right now because I know. Ngisethekwini mina yabo ngekephi. There is nothing busy. Sekubingele ngiyajabula more guys now. Apha ngiyatopic anyone mawufuna ukukhuluma you can speak sulalela. Topic ngizobingele. Nokuthi umuntu wants to say something. Lalela khuleka. Mingekho I'll close the live bengizobingelela vele. Usinika isikhathi esinganani kule live before siqala itopic weziro? Usinika isikhathi esinganani kule live before siqala itopic? Ngoba wena sizothi siqala itopic uvela usidilize phakathi nendawo. Nomkhubo omubi vele. Hayi uzero, hayi cha kumele asho nje manje mayaqala ukulala. Kugcwele phela lapho kugcwele abantu bezobhukuda ama-tourist. Kumele nje usho eziro mawuqala ulive wena. Uvela usidilize nje sisakhuluma wena. Sashisa. Hawu. Before Ngishaya network angikhona.